manje ke laba ke ngoba sasilanda bona laba abangala ama mainline churches sishumayeza wona ukuthi aphendukele ngalakuthini. Nangu ke uNkulunkulu esengena kubona manje kusindiswa bona futhi manje labe sithi siyabalanda ke abeze kuthini. All right, yaqhubeka ke indaba yethu ke sishumayela ke kwasho ukuthi thina sihamba namatende kwazalwa abantu la ematendeni manje. Uma bezalwa labantu ematendeni kwazalwa abantu ababizwa ngama charismatic, angithi ngisho kahle. Yes. Bathi ke laba ngoba thina sithi inkonzo ingaphakathi nangaphandle. Thina siyazi kanjani inkonzo asiyiboni inkonzo thina ngaphandle kuphela, siyibona ngaphakathi nangaphandle. Bese sithi ke thina kuzalwe laba ke manje. Mabezalwa lapha sibalanda lapha etendeni. Laba ke manje mase befika sebethi inkonzo ingaphakathi. Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nangaleli thuba bafowethu samukela ngezandla zombili. uNkulunkulu ke akanibusise nonke lapho emakhaya egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga bafowethu uNkulunkulu indlela semsebenzini ngakhona nathi siyamangala. So siyabonga bafowethu nesupport yenu nje ekuthenini umsebenzi kaNkulunkulu ulokhu uqhubeke njalo. Siyabonga bafowethu uNkulunkulu ke akanimise anibusise nonke lapha emakhaya egameni lika Jesu Kristu. Ngibingeleleke kuzo zonke indawo wonke ama province la okufinyelela khona inhlelo zethu. Bafowethu nginikhumbuze ngomhla ka2 May siyobe silapha eThekwini ke eMkhumbane, kodwa ke ama details wonke sonikeza ngasekugcineni. Mhla ka2 May siyobe silapha eThekwini eMkhumbane, uMkhumbane Hall. But before siqala ke ngicela ukuthi mhlambe ke sicele enkosini ebese singena enkulumeni yethu yanamhlanje. Baba lukufanele udumo nezibongo zonke zingezakho. Thank you Lord. uNkulunkulu wethu onamandla onke. Baba wethu onamandla, thina sinawo amandla, wena onamandla. Thank you Jesus. Asikwazi nokwenza, wena owenzayo. uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. uNkulunkulu wethu oyingcwele gcwala ke nakule ngxoxo. uNkulunkulu onamandla uchichime. uNkulunkulu wethu onamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Zithintele nabantu bakho abasibukele emakhaya through nangazi ingxoxo lezi ezenzeka kule ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord. Amen. Angithathele ithuba ngenkulu inhlonipho ngamukele ubabhishopi esinaye lapha namhlanje egameni lika Jesu. Babhishopi angithathele ithuba ngikwamukele baba. Siyabingelela mfowethu. Yeah. Sithi mbukele ekhaya. Madoda. Nabazalwane bonke nje siyababingelela egameni Jesu. Ngiyaphila kodwa babhishopi. Jesu siphethe kahle. Nkosi yami. Lokusagcina na eGoli. Kunjani? Ngo-October. Hey, kungekuhle kanje babhishopi. Okumnandi. Kungekuhle kanje. uNkulunkulu siyambonga kakhulu. Ngithe ngenza i-call babhishopi ngikhuluma laphana noma mbhishopi ngithi mina cha lento yenzeke eGoli siyamthandaza uNkulunkulu ukuthi ake yize ngapha eKZN. All right. Angibuza ama dates ngazi mina hayi umhla ka2 mambishop umhla ka2 May njengoba siyobe silapha eMkhumbane. All right. eMkhumbane Hall. So sengithi nje before ngaze ngikhohlwe sigcine sengigijima nesihloko kodwa ngingasayimentionanga le. Siyobe silapha bafowethu eMkhumbane Hall. eMkhumbane I think ufola ngaphansi kwa Chesterville. Angazi Noma Mayville noma Chesterville. Oh yes, so siyobe silapha na ke bafowethu ngamanye amagama simeme Mayville, simeme Chesterville, simema iThekwumashu njalo njalo. Kuningi ke ama details wakhona sazolandela bafowethu. Bishop uyobe khona. Uyobe khona lapha na kuyobe konakele kakhulu. Isihloko sakho mabishop ngathi mina inkonzo kamoya. All right. Yeah, inkonzo kamoya. And babishop yabona nje ngikhuluma nawe ku January.
Right. uJanuary njengoba sishutha la ngi-extenda futhi lesi simemo Okay. sakulonyaka uOctober wakuwo lonyaka futhi eGoli. Oh. Ngenza njengakuqala ngakubaqala ngakumema kuFebruary. Yeah. Ngikumema kuJanuary. All right. Umgqibelo wokugcina kaOctober ngazi kube kumhla kabani kodwa ke bafowethu nizowabona ama-post but last Saturday of October siyobe silapha na ke eGoli. Kodwa ke we are not here for that namhlanje. Sibonga kakhulu bafowethu, sabonga kakhulu manje ngisabonga ukufika kwenu nisuke endaweni ezihlukahlukene. Bishop, namhlanje ngizofisa ke sikhulume ngento engikholwa ukuthi iyawathinta wonke amakholwa. Masikhuluma nje about iChristianity, ngiyazi ukuthi ineyinhlaka ezihlukahlukene, khona ababuya kuma charismatics, ama Pentecostal, njalo njalo. I don't know noma mhlambe zikhona yini ezinye nami engazazi. Kodwa ke ngiyafisa ukuthi mhlambe ke singene kuyona sikhulume ngayo le ndaba ngoba ngiyangibona ukuthi kokunye kuya kube khona la othola ukuthi mhlawumbe abanye babe nento ukuthi hayi abanye abenzi kahle mabenza kanje, abanye abenzi kahle kodwa iqiniso elithile ukuthi bonke ingabe mhlawumbe khona abaphuma kwabanye. Yeah, kunjalo. Kakusiki ukuthi mhlawumbe kuvele kwabanje qhama seqhamuka konke sekunjalo. Ukhona umzali wakho konke. Mhlawumbe Bishop masizoyiqala nje kahle lenkulumo yethu sizongena kuyona. Angazi noma zikhona nezinye inhlaka njalo zaze kwezenkolo yobuKristu. Angazi ngaqalisa kuba Bishop kodwa ngiyafisa nje ukuthi mhlambe nakuyona Bishop akasivulele inhliziyo yakhe ngalesi sihloko. Angiphinde siba likhulu ngibingelele Bishop ukele ekhaya, ngibingelele abazalwane bonke egameni lika Jesu. Amen. Mhlambe ke ngiqale kule yenkonzo kamoya. Inkonzo kamoya ivele njengoba sithi ekamoya sisho ukuthi inomnikazi wayo. Uyabona, asikwazi ukuthi size sime phambili sithi ngizobe ngikhona ngenza 1 or 2 or 3. No, njengoba kuthiwa ekamoya nje ekamoya awuphelele lapho ukuthi umoya ingcwele sekukuthandaza uthini ukuthi enze lokho akufunayo ngathi, ngoba indaba ilapho ekuthenini umoya ingcwele asebenza imisebenzi yakhe ngabantu Bishop abazithobile kuye, abangazi lutho abenziswayo uyena, ngoba kubi manje ngoba sesiyakwazi ukwenza izinto nanokuthi ke sesiyakwazi ukukhuluma, sikhulumela umoya ingcwele. Umoya ingcwele akasakwazi ukukhuluma, ezikhulumela yena kithina. Uyabona, sekuningi nje manje ke okungenzeka futhi sithola ukuthi siyashayisa lapho uyena umoya ingcwele sizigijimise thina phambili, kanti manje umoya ingcwele akayifuni leyo nto. Njengoba umholi wethu kufanele kuba uyena ohamba phambili njalo ey'ntweni nanoma yini esiyenzayo singayenzi thina ngokwethu. Uyabona, ngoba kuyosishaya njalo masenza izinto siyophuma sijabhile endaweni, ngoba suke sizilungisele kakhulu ukuthi uzoba u1 no 2 no 3. Ivele ingenzeki into okade uyicabanga ngengqondo yakho, uvele umoya ingcwele unendlela yakhe ekufanele-ke adedele umoya ingcwele enze into yakhe ayithandayo ngabantu bakhe. Okay, yeah, bengifuna nje ukuveza lokho ukuthi angifuni sishayise sibakhulu, njengoba uNkulunkulu nje esiveza kanje, akasivezeli ukudlala, akasivezeli futhi ukuthi kube khona abantu abazoba bancane, kube khona abantu abazoba bakhulu. Usivezela ukuthi intando yakhe yenziwe, ayizokwenziwa yithina, izokwenziwa ngathi. Ngiyithanda le akuthina.
no. Yes. Asingeni thina entweni ezinjalo. Okwethu ukumisa imizimba yethu la esifuna khona abese esebenza ke yena. Iyo ke lento esihlulayo phela esithi baba esihlulile kubo baba abadala. Bishop. Obaba abadala bazange baziveze. Baveza uNkulunkulu emangalisa nomoya ingcwele esebenza. Abanawo amagama. Mawungalalela nje amadoda awugcine ngwalalelile obaba uNicholas. Analo igama uthi noma senginingcwaba ningangingcwabi njengabantu abadumile ngoba mina ngiyinja nje. Ungathatha kanjani inja uyigcwabe ku-right mabezenzela bona, but akube senhlizweni yethu ukuthi zonke lezi zinto ezenzakalayo ezenziwa uNkulunkulu asingabi thina negama kuzona. Akube uNkulunkulu onegama kuzona ngoba kuyoletha udumo uNkulunkulu hayi kithi, ngoba once saduma thina siyolimala. uNkulunkulu uyosideda nje asuke kithi sishawe izinto ezincane kuphela emhlabeni ngathi akaze qala ngenxa yokuphakamake. So ke bengifisa ukuveza lokho ukuthi umoya ingcwele siyamkholwa uzokwenza izinto ezinkulu emkhumbana, kodwa uye ozobezenza through ngathi. madoda. Uyabona ke? Ya, ayikho into singabhosta ngathi ukuthi ngoba noma singazili ukudla sithi sizile ukudla sizilela yona u-60 days kuyobonakala. Kuvele kungabonakali sesizile 60 days kanti yena u-60 days sozilela thina ukuthi sithobise inyama yethu, Inkosi yami. ukuthi ithobele intando yakhe, hayi ukuthi sizile ukudla ngoba sithi sifuna abonakala uNkulunkulu. uNkulunkulu akabonakale ngamandla akho, ubonakala ngawakhe amandla emntwini ozithoba. Bekuyiloko ncebe Nkosi ukuthi angidlule kuloko. Mhlambe ke bese singena ke kule Hayi angisakwazi ukuyilinda impela yangalola suku ethi ya injalo. Mawuveze yena nje ncebe Nkosi once nje wathi bazalwane umuntu esihlangene ngaye la usekhona phakathi kwethu. madoda. Once nje sasho njalo noma singashonga into eziningi uyazibonakalisa ya ikudla kube yakhe, kodwa uma ebona ukuthi kunendoda emiphambi kwakhe engathi iveza yena kanti siveza yona, uyathuleka-ke. Kuyathuleka-ke into emenza athule ingoba usuke ebona ukuthi kukhona umuntu phambi kwami ofuna ukuziveza engavezi mina uNkulunkulu. Wonke nje amadoda angemuva angikhumbuli neyodwa eyake yaziveza yona. Ayeveza nje uNkulunkulu. Futhi-ke kuweso kwethu nceke Nkosi nanokuthi-ke uNkulunkulu angasiniki isikole. Mhlawumbe wayenzela into ezinjalo angasiniki isikole ngoba uma ngake ngathola isikole kahle ukuthi kabe nami ngaphakama njengabantu. Inkosi yami. Ayikho njengoba ngihlezi ngisho ukuthi ayikho into enginayo engingayibamba ngithi le nginayo mina. Yonke into kaMoya Ingcwele ngoba ngiyazi ukuthi uma ngike ngabheda uMoya Ingcwele uyoyithatha into zakhe kuze kube ngathi umuntu wayethwele kanti wayengathwele, waxabana nomnikazi wenkampani okuMoya Ingcwele. Kwasekuthathwa Wathatha into zakhe phela ngoba usasebenzi kuyena. Inkampani mongasayisebenzeli ncebe Nkosi izinto zayo iyazithatha. Same nakuNkulunkulu. Isipho kuphela uNkulunkulu angasithatha emntwini, kodwa sihleze izinto zakho zishone phansi ngenxa yokuxabana noNkulunkulu. Wonke nje amadoda kaNkulunkulu ayazi ukuthi uma efikela ebheda khona kunento ebheda ngoba ukulingwa, lento ekuthiwa ukulingwa ncebe Nkosi singeke siyivimbe. Akekho umuntu ongafikelwa isikhathi sokulingwa, special umuntu oshumayelayo afikele isikhathi sokulingwa, kodwa kufanele athembeke kuye. Hayi kuMoya Ingcwele kuqala, kuwena nje uthembeke, uzibothi ngihlatshwa ameva, yazi. Kusuthi-ke ngeke ngikwazi ukuma ngoba ngiyaxhuka ngihlatshwa ameva, kufanele ngihlale phansi ngithola umuntu ozongibangula ameva, athi maseqedile ukungibangula aze liphole inxeba bese ngikhuluma-ke. Into ke manje eyenza kumoshakala ukukhuluma kuneve nyama elente onyaweni. Nisho ngakhotha ama scriptures ncebe Nkosi uthi iBhayibheli lithi iBhayibheli lithi yebo iqiniso, kodwa uma ubhedile umuntu nje kaNkulunkulu ncebe ufika nikezwe umsebenzi weNkosi
uma eqeda ukunikeza umsebenzi wenkosi bese kuba nembandela, kusho ukuthi uma uke wenze nje uyezwa ndodana yami, uma uke wenze nje uyoshawa u1 no2 no3, akakuvikeli uNkulunkulu nceku wenkosi ngoba usuke ekutshelile ukuthi hamba la ungahambi. Uma uke wahamba la uNkulunkulu engashongo ukuthi hamba khona udliwa zinyoka nevesi noma ungalikhotha uthi lithi iBhayibheli siyonyathela ufezela siyobamba into ethize ngesenzekela ukuthi sizokwenzeka kuwena ngoba uhamba la uNkulunkulu engashongo khona. So uNkulunkulu uthembekile, uyamvikela umuntu ezintweni sizonke, kodwa uma uke wahamba la engashongo khona ikhona into ezokushaya. Uma seyikushayile futhi kufanele uphenduke, ukuvume ukuphenduka ukuthi yazini ngibhedileke manje. So njengoba ngibhedile nje zinika isikhathi sokuhlala noNkulunkulu, uzihlole, uzibheke ezintweni zonke obhede kuzona, uhlale phansi, uqale phansi. Wayethi unkosikazi wami uMama Bishop Chiliza uye kuthi makwenzeka ubhedile wothi njengezingane ezidlala amathini uthi isithayimeni. Mathu isithayimeni kusuke kuzoqalwa phansi noma nini. Uma kuqalwa phansi futhi akubuzwa ukuthi bowudlale kanjani eqaleni. No, uNkulunkulu akanjalo mcotsho. Uyambona umuntu ophenduka ngeqiniso. Yingakho iBhayibheli lithi uma umuntu evuma isono sakhe esishiya ufumana umusa. Lento eshiwo yegrace ke isho ukuthi uma umuntu evuma isono esishiya hayi esivuma ehamba naso esishiya uthola umusa, kusho ukuthi ububi buyambozeka. Bese uthola ke manje ukukhuluma ke manje ukhulume nala ushayeke khona. Ngenxa ukuthi igrace manje ikukhavile. Nkosi yami. Uyabona? So asisho ukuthi abantu abone, kodwa sisho ukuthi abantu abazivume phela izono. Izono siyavuma. Bafowethu umhla ka 2 May la siyobe sikhona njengoba ngishilo umhla ka 2 May inkonzo kamoya. Sibona nini bafowethu lapha uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu. Umkhumbane hall noma ngathi umkhumbane ngiyabona ya hall iyavela kuma Google Maps noma ngathi umkhumbane hall nje ithatha izwe yokubeka ngqo. Bishop. Yabona indaba zama charismatics. Mhlambe esithi singene kule. Oyivezayo. Okay. Bengine angazi mhlambe ke indlela esisindiswe ngayo. Nanokuthi ke mhlambe ke kube khona izinto ekuchazwa ivangeli. Uyabona ukuthi ivangeli indaba ezilungile noma indaba ezimnandi this that uyabona. Uhleke lokuyichaza into ngobuvangeli, kodwa sikhumbula esithi masikhuluma ngevangeli sasazi ukuthi ivangeli khona umhlabelo ohlatshelwa kuthiwa lifikile ivangeli esizweni sakaZulu kwashona na. Ngoba lalifika ivangeli lithi mali ifika mhlawumbe masingaqala lapha kunamabandla lawa ayebizwa ngama-mainline churches. Ama-mainline churches mawungawalandela njengamanje noma mhlawumbe singawabizi ngamagama, kodwa mhlawumbe singasho nje ukuthi mawungafika eWeseli nje noma ufike eLuthela, uyabona mawufika eLuthela laba bantu nceku wenkosi angazi ukuthi babemthole kanjani uNkulunkulu noma ningabagxeka ngoba phela vele abantu impilo yabantu bayagxekwa, uyabona. But mawungabuka isimo sabo ziyeke ezinye izinto. Mawufika eWeseli nceku wenkosi iWeseli iyaqoka. Uyabona? Inama uniform. iLuthela iyaqoka kusukela kubaba owumfundisi unengubo yakhe ayiqhokayo yaseWeseli noma yaseLuthela. Uyazi ukuthi mfowethu solo kwatheni ngeke uyibone iWeseli kuthiwa khona iWeseli entsha. Never. Ngeke uyibone iWeseli entsha, ngeke uyibone iLuthela entsha. Wonke nje lamabandla noma sheshi ngeke ulibone isheshi kuthiwa hayi lamasheshi ke masha. It's either makuthiwa umuntu uyisheshe entsha angaze ngizwe umuntu osuke ephumile.
kuthiwe wayekade ekhonza Yes, eweseli. Uma esephumile eweseli wayenza ngoba i-mainline church lapha eweseli banento noma lamabandla nje umthetho angisho njalo. Yes. Ngizama ukuveza lamabandla wabonakalayo. Ayamesaba uNkulunkulu. Ngicela ukuveza lokho mfethu. Angaze ngibabona abantu abasaba uNkulunkulu kanje. Uyazi laba bantu Nceke wenkosi noma ningasho izinto lizici ngabo nibasho hamba uyobheka ukuthi laba bekade bemi khona sebekudlukile na abakazi bakudluka. All right, impilo yabo yayiyukugqoka. Okay. Begqoka nje futhi begqoka kahle laba bantu uyababona indlela abagqoka kahle ngayo. Into abayihlabelelayo iyathandeka emlonyeni beyihlabelela. Yes. And nasempilweni yabo ke ekugqokeni uyabona ukuthi hey labantu laba mfowethu baphila impilo engazi ukuthi baye abantu laba abamanje Yes. abasindisiwe. Ngizoza kulaba abazalwane abathiwa abasindisiwe. Yes. Ube sewudlula ngoba ngize ngilinganise ngebandla lakithi la ngakithi elikhulu ngithi laba bantu banomthetho wabo. Uyazi mabengena Nceke wenkosi ngisho baye babeka amatshe labantu bakithi. Yes. Uthi mawungena khona bayigadile leyanto mfethu ungazi uthi angazi ukuthi ungathi khonani lapha phakathi kwamatshe kodwa indlela abaqoka kahle ngayo bamesaba uNkulunkulu. Emfethu uyazi ngikhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu ngise ngilinganise ngithi mina uyazi ubaba uNyazi uhlala la ehlala khona kodwa abantu basemandawe abakhonza onyazini baphila sengathi unyazi. Uyayizwa mfethu engathi lula unyazi ngeke umuphe lwamuntu ukudla okushisayo ngomgqibelo. Uyazi indaba umthetho wonyazi wathi noma umthetho wakashembe wathi. So uma sesithola iplatform thina simala sifike sibaxeke sibasho bawo Saturday this umbuzo wami uthi yini wena enhle oyenzile ezokwenza ukuthi bona babone uNkulunkulu kuwe kunokuthi ubaxeke ngoba uma ugxeka into yomuntu iba nento enhle phela oyivezayo ezosiza loyo muntu. Exactly. Now ke laba bantu ke mfowethu impilo yabo kwatholakala ukuthi impilo kwazovela ke umoya kaNkulunkulu. Ngizothi ngisho njalo umoya kaNkulunkulu wafika khona phakathi ko UCC. Yes. Kwakuthiwa ke iAmerican board. Okay. Yeah. Abanye balandwa khona ko UCC, abanye balandwa khona uNkulunkulu wesefuna ukunabalalisa umsebenzi kaNkulunkulu. Angazi kwenzakalani kubona ngoba angifuni ukungena ezintweni zabe ababezenza eziphathelene nezindaba zasemakhaya abo namasiko abo. Angifuni ukungena ngoba eyangelinye ilanga leyo nto engiyoyikhuluma futhi ngoba akufuneki umuntu agxeke into angayazi. Fana umuntu ovela agxeka amadlozi agxeke yonke into mase umlandeli uyayazi kahle lento ethi uyidlozi yini yona leyo nto idlozi akalazi kodwa uyaxeka uyakhahlela ushaya yonke into. uJesu angikholwa ukuthi kwakunjalo. Right. Uma ke Nceke wenkosi ngoba ivangeli ke labo baba ke laba ke bama Pentecostals Yes. bazalwe ke umoya ngcwele. Yebo. Ebazala bevela kuma mainland churches. Yes. Uma ebazala abafundise umoya ngcwele laba Okay. isikole bengenaso Okay. lapha nje kuma mainline akulula ukuba umfundisi ungazange uye esikoleni Eish. uyofunda. Eish. Kwafika ke manje indaba kaMoya Ngcwele la uMoya Ngcwele ebafundisa ke laba. Uyazi uMoya Ngcwele ngesikhathi ebakhipha lapha ubakhiphe lapha ugqokwa kukuhle. Uma beqala lento yabo yama Pentecostals uma beyiqala indaba kaMoya yasebenza indaba kaMoya yaqala yenza kanje indaba kaMoya kulaba ke abaphuma lapha amakehla yaba mabeshumayela ivangeli ngoba sengiyangena kulento. Uma beshumayela ivangeli esithi ivangeli lavele laqala emzimbeni ebantwini. Ngicabanga ukuthi abantu abadala bayangizwa abasindiswa kulesa sikhathi. Ivangeli lavele laqala emzimbeni. Madoda. Uma lifika emzimbeni ivangeli lafica kunezinto ezisemzimbeni
abantu abade bezithanda. Okay. Uma singalinganisa kunezinto ekuliwa ngazo kulezi insuku, bayalwa abazalwane bayabanga, mina ngeke ngikhonze isonto elinje eliso yayizwa phela. Akithi manje bakhumulisa abantu izinto ngoba abayazi ukuthi leya nkonzo le kamoya yayenze njani. Right. Kwatholakala ukuthi labantu laba umoya ingcwele wavele wabakhumulisa izinto ekade bezithanda esti. Eish madoda. Hayi ukuthi ebakhumulisa bo uvela ngene kumuntu ngamunye. Athi uyigqokeleni lento. Ayikhubule. Athi uyifakeleni lento. Ayikhumule. Athi wenzeleni kanje akuyeke. Wabayekisa umoya ingcwele lento la kuma Pentecostals manje. Kwabiza ukuthi ke ivangeli sazi ukuthi ke thina liyamkhumulisa umuntu izinto. Ufuna ungizwe kahle. Izwa kahle babishop. Right. Uma ke sesebezelwe laba kwatholakala umuntu osinisi ethi lento engikhuluma ngayo into yazi. Umuntu obesinisiwe ngalesasikhathi bombona ngokugqoka. Hey kube uyisani yokuqala. That's right. Umbona ngokugqoka futhi umuntu ngalesasikhathi zethu wayethi mefakaza esti ngicela ukuyikhuluma le babishop. Wayethi mefakaza umuntu ngalesasikhathi ethi ngiyambonga uJesu bazalwane ngisinisiwe kuleya group yethu ke. Athi ngiyambonga uJesu bazalwane ngisinisiwe thina besimbuka ngamehlo enyama sithi ayi engakawakhumula amacici alikangeni ivangeli engakayiyeka iruji alikangeni ivangeli engakawayeka amabhlukwe alikangeni ivangeli. Kwasho ukuthi ke lento nathi siyayigcizelela ke manje. Yeah. Ukuthi ugqoke ibhlukwe ayiwasindiswa. Yashawa ke lento kwasho ukuthi thina lamabandla lawa ama Pentecostals hayi ukuthi ayiyeka ngisho ukuthi iyashawa lento Even namanje. Namanje mfowethu ngifuna ukukukhombisa ukuthi uma ukuhlukana kwethu kuhlukane kanjani. Kwasho ukuthi into esifundisiwe thina nesiphile ngayo ayisakhumuka futhi asisayikholwa enye into. Right. Kwasho ukuthi manje ivangeli sesiqhubeka nalo linje leli ke lethu wathi manje liyalambisa leli lethu ngoba siyabhamba phela thina siyashaya. Make kwangena inkonzo nje thina sinayo indaba ukuthi sithi soqondisa kahle ivesi akithi uyayibona leyato siqondisa ivesi manje ngoba uqondisa ivesi lokhu manje kuyasilibazisa ngoba ngesikhathi siqondisa ivesi umuntu manje uvela ngene enkonzweni enjalo angaphenduki. Right. Inkonzo yethu ke yama Pentecostals yagcina ke igcwala kumhlaba wonke. Singadlelani futhi namanye amabandla. Okay. No. Umzalwane welinye ibandla lingasinzwanga bengaganwa kithi. Nathi besingaganwa kuye. Ngoba bekuyumjuda nomSamaria nje kwangadlelwana. No. Futhi lento elishoyo nina lithi thina sikhonza uNkulunkulu oyedwa asiyazi thina ukuthi sikhonza uNkulunkulu oyedwa ngoba besibuza thina sithi usho kanjani ukuthi sikhonza uNkulunkulu oyedwa ube wena wenze nje thina singakwenzi lokho uthi wena sikhonza uNkulunkulu oyedwa isho ukuthi wena noakho uNkulunkulu nathi yini indaba uNkulunkulu engakwazi ukuhlukanisa wena nezinto thina esihlukanisile ngoba sasinento ethi uNkulunkulu siyamazi mayesefikile uyamkhumulisa umuntu izinto. Manje ke laba ke ngoba sasilanda bona laba abangala ama mainline churches sishumayeza wona ukuthi aphendukele ngala kuthini. Nangu ke uNkulunkulu esengena kubona manje kusindiswa bona futhi manje labe sithi siyabalanda ke abeze kuthini. All right. Yaqhubeka ke indaba yethu ke sishumayela ke. Kwasho ukuthi thina sihamba namatende bishop. Kwazalwa abantu ke la ematendeni manje. Uma bezalwa labantu ematendeni kwazalwa abantu ababizwa ngama charismatic angithi ngisho kahle. Yes. Bathi ke laba ngoba thina sithi inkonzo ingaphakathi nangaphandle. Thina siyazi kanjani inkonzo asiyiboni inkonzo thina ngaphandle kuphela. Siyibona ngaphakathi nangaphandle. Bese sithi ke thina kuzalwe laba ke manje. Mabezalwa lapha sibalanda lapha etendeni. Laba ke manje masebefika sebethi inkonzo ingaphakathi. uJesu nje
umuntu wangaphakathi hayi ngaphandle. Lento silosithi abantu abagqoke kahle, bafake imishukulo, bafake izikete ezinde, bakaveza amakhwapha emasontweni, old fashion. Uyakizwa esi? Kwavele kwanoqhekeko. Esingese uqambela amanga. Kwavele kwanoqhekeko. Laba ke manje bavuka benamandla. Into abiyashesha. And kuyagcwala ngoba bakhuluma into yangaphakathi. Kodwa manje into eyenzakalayo ST, lento yangaphakathi yabo yabenza manje bangahlukani nezinto. Okay. Lapha kuthina bawuthi makusindiswa insizwa ificwe ihleli nentombi. Bengiyokhomba ezinye insizwa esezindala. Beyithi mayifica ihleli nentombi lemfihlo beyifika ingane ngaphakathi iyenza insizwa ihlukane nentombi. Ne? Angithi? Eish. Right. Intombi yakhona ngalesa sikhathi noma ivangeli esilishumayelayo, intombi uma ithengelwe iboyfriend iselfone, ayikwazi intombi ukuthi ithi iyahlukana neboyfriend ngoba yenza into esingayi-understand ukuthi intombazane ithi iyahlukana neboyfriend kodwa iselfone yeboyfriend ikuyona, nesiketi seboyfriend sila kuyona. Uyayithola lento? Nendlu yeboyfriend ila kuyona. Leli lethu belilinzima ngoba noma linzima lethu ngoba iselfone yentombazane nceke inkosi iyashiswa. Ish madoda. Noma yomfana iyashiswa. Asilazi leli thina elithi asambe nazo zonke izinto kuzobonakala ngendlela. Besingayazi thina kanjalo. Besazi ukuthi thina umuntu mayephuma kula masonto angale egqoke ama uniform, angiqamba mangale ngikutshela yona, ubeyifika iuniform la igoqwe ifakwe emlilweni. Sure. Uyayizwa lento? Ngoba ngeke usayigqoka futhi ngeke uyithathe iuniform uyinikeze omunye umuntu. Amantombazana akhona abethi megqoka amabhlukwe abethatha. Bayazi abazalwane laba sindiswe ngesikhathi zethu ukuthi amantombazana asindiswa ngesikhathi zethu amabhlukwe awo ashiswa. Sure. Nceke nkosi. Kwakushiswa amabhlukwe, kushiswa izingubo, kushiswa amabhayi, kushiswa yonke into nje owawuyithole ngale. Asazi thina ukuthi wawukwazi ukuhlala nomuntu okholelwa kwenye inkolo kodwa ukwazi ukuhlala naye kanje. Njengokuthi nje mhlambe sithi umuntu njengeyisangoma. Umuntu uma eyisangoma asisho ukuthi wayemumbi ngoba usathana, ngifuni kanjalo. Kodwa isangoma ekhaya nje ubaba wami omncane wayazi ekhaya ukuthi usasingahlala ubaba omncane mawukuthi isangoma siyasindiswa kuthathwa izinto zigoqo zishiswe nomgode nesigodlo sihambe siyoshiswa. Manje akushiswa lutho ngenxa ukuthi ivangeli lingaphakathi. So laba ke nceke kwenkosi ke laba kama charismatics abesezala ngoba laba amaPentecostal azala ama charismatics abesezala into esingayazi ke. Okay. Igama layo namanje ngiyazi manje ngithi ngixoxele ukuthi yini le ezelwe manje. Angiyazi mcotsho lento ezelwe manje ayikhonzi lezelwe manje, ayikhonzi nje hlobo. Angikaze ngiyibone into enje emcotshwa endlini kaNkulunkulu, into ethusa ngisho uSathane umnikazi wayo iyamthusa into engiyibona endlini kaNkulunkulu. Fethu noma kuthiwa siyathanda kangakanani ukuthula, akufanele siyithule noma angaso kwenza kanjani siyikhulume leza zinto. Izingane ke manje sezivele zenza isimanga esontweni, zihlangene nabantu abangamesabi uNkulunkulu ngoba uqala kungamesabi uNkulunkulu uqale khona phela endlini kaNkulunkulu kwase kuphumela ngaphandle. Kwangena abefundisi endlini kaNkulunkulu fethu baqala bajaja manje. Angithi uyabona ke manje ukuthi njoba seqala ungaqhokwa manje zabona izingane ukuthi omama befundisi baqala manje bayeke ukugqoka. Uyabo njoba beyeke ukugqoka omama befundisi bathi izingane zenze njani, kusho izingane efanele ziyeke ukwenza njani nazo ukugqoka. Kusho ukuthi lento ezalwayo kwemanje futhi iyavele yaba weak. Nginazi izinto engingazibeka mcotshwa
ngoba mhlawumbe sengikhuluma kakhulu Bishop. nginazo izinto engingazibeka ezenza umonakalo ngalesi simo ekuthiwa umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu awunjalo, awubenzi abantu baye ezonweni. Umusa kaNkulunkulu bayabalanda abantu baphuma ezonweni babuyele kuNkulunkulu baphenduke. Manje-ke esontweni Ncebe Nkosi sekunomdlalo khona, sekuvele kugidwe esontweni. Yazi esontweni Ncebe Nkosi hayi ukuthi kuyagidwa, kuyadanswa. Sekuvele kudanswa esontweni, kudanswa. Ekugcineni kosuku Ncebe Nkosi mawuthi uyashumayela iy'ngane zivele zisuke la zihambe ziyohlala eminyango. Madoda. Uyazi indaba intshumayelo iyasibhora, into emnandi kuzona ukudansa. Now azisashunyayezwa iy'ngane ngevangeli lokuhlukana ezona. Angithi manje ayisakhulunywa indaba yokuthi abantu bazoya esogweni, esekho. Akekho umuntu osabayo, wonke umuntu uzoya ezulwini ngoba uJesu wafela abantu bonke. Okuyiqiniso ukuthi uJesu wafela abantu bonke. Thina sashunyayezwa intshumayelo sisaba uNkulunkulu. Manje-ke mawufika esontweni ukwesaba akusekho, kuqale phezulu kubabhishophi fethu, qale phezulu kubabhishophi, ungamesaba uNkulunkulu kwaze kwayophuma ey'nganeni. Ingane encane azisafundiswa iy'ngane uyayazi le ngisho ST njengamanje nje mangakukhombisa isimangalisi ingangena ingane encane nje still sobabili siyobaba ngoba iy'ngane azisafunda zisesabe, ingafika ihluthe isipunudla. Madoda. Angithi aniyifundisi lonto, sigcile kakhulu lapha ngoMateyu. Angithi asisifundisi iy'ngane ekhaya, asisifundisi iy'ngane esontweni, azitshelwe iy'ngane umonakalo ozosivelela kusasa. Kuningi engingakuchaza ngomonakalo owenzekile wenziwa ebandleni likaNkulunkulu, sithule sikhona. Manje-ke umbuzo uthi uma singahamba emhlabeni abekho baba. Esithi nje mawungafika kumina manje uzofuna ukwazi ukuthi baba ngicela ukwazi ukuthi njengoba ngisemncane kangaka ngishadile ngiyaxabana nonkosikazi kanje baba, iyiphi indlela engingasizakala ngayo? Bese ngithi mina hayi awuvula uMateyu 24 verse 2. Nceko ayikwazi ukusizakala kanjalo. Kufanele ngikhulume mina njengobaba, hayi njengobishop. Ngikhulume njengobaba kumfana. Noma thiwa umfana ubizwa ngo-apostle, akube kusaba u-apostle, kufanele kube umfana. Lalela-ke mfana wami, wenza kanje, ayenziwa leyo nto mfana wami. Ngikutshene ngento engiyo manje, ngiyahluleka ukukuxoxela ngoba ngesikhathi manje ngiluleka wena uxabana nomngakho nifuna ukudivorce, vele nami ngifuna ukudivorce. Ngizokusiza kanjani? Angikwazi ukukusiza Nceke ngoba umuthi wokwelapha noma ikhambi lokwelapha anginalo. Okunokuthi ngibe nalo ikhambi lokwelapha, ngizokhipha umoya wami manje lo nami noma ngihluleka nami sekufanele manje ngikwelaphe ngokwehluleka kwami. Kusho ukuthi ngama amagama into eyenzakalayo ubuthakathaka bami ngibethula kuwena. Kusho ukuthi manje awunayeke ubaba. Ukhona ubaba wakho umpostoli kodwa akekho ubaba wakho owumeluleki. Uyayithola ke lento. So umpostoli ukwazi ukukululeka esontweni. Mawuthi uyakhuluma athi anginaso isikhathi, akekho umuntu ethi umpostoli kaNkulunkulu noma ubaba. Umpostoli akanaso isikhathi, yebo, kodwa ubaba unesikhathi. Ubaba uyayilalela indodana, ayilalela uthi mfana wami uthini, kwenzekeni, asho uthi lalela mfana wami, uyazi uyabheda, uphi umngakho, ambizo awuzani lahlalani laphansi sixoxeni, ukhuluma siqede bese uyeluleka uthi ayenziwa abantu abami lento. Okuqala niphethe umsebenzi kaNkulunkulu, okwesibili niphethe la emphakathini ngoba ibandla akulona ibandla ibandla lomphakathi, ila ibandla labantu bonke. Njengoba ngubishop, mina ngubishop wasephakameni, makubizwe ephakameni kuthiwa angiyoshumayela ephakameni, ngiyongcwaba ephakameni, mina ngingaya ephakameni ngiyongcwaba, ngingaya noma ikuliphi ibandla ngiyongcwaba, ngingaya eweseli ngiyongcwaba, ngingaya noma ikephi ngoba ngubishop wabantu bonke. Futhi abantu emphakathini abanama-problems beza kumina njengobaba, akufuneki bafike kumina njengobaba bangithole mina futhi nginama-problems. Ya ubosiza kanjani? Kanjani? So iyo-ke lento ke ngisho Ncebe Nkosi ukuthi njengoba ibandla linje, ibandla bese kufanele lihlehla kusuka phezulu manje beyobuza-ke ukuthi imikhondo yasemandulo yayithini bobaba, besizochaza ukuthi hayi Ncebe Nkosi kwakungenziwa kanje. Nasemadlozini uma
kufuneka ukwaziwa ukuthi amadlozi ayekhonzwa kanjani, ngeke uhambe uyobuza enganeni efundile isikole, ubuze ekhehleni elidala elazi izinto zangaphambili, bese likuchazela-ke ikhehla ukuthi hayi amadlozi ayekhonzwa nje mfana wami, kwakuba no-1 no-2 no-3 no-4. Manje akulula ST ukuthi sichaze indaba ngoba asizwakali kuthiwa thina sinawo amavesi. Okay-ke njengoba singenawo amavesi, injani impilo yabantu abanamavesi, injani imizi yabantu abanamavesi, kunjani ukuhlala ekuhlaleni kwabantu abanamavesi, ngoba abafuni ukwehla bezobuza kuthina thina amahlathi sibachazele ukuthi ehlathini bafana bami kuphilwa kanje. Bukelani imizi yenu ukuthi njani, amakhosikazi enu afisa ukudivorce ngoba aniyazi impilo yobudoda, nazi impilo yokushubayela epulpit. Ipulpit uma kulona only 1 hour noma 2 hours, impilo yakho yonke uyispend ekhaya nonkosikazi wakho nezingane zakho. So labo bantu ufuna bakwazi kangcono kunabantu basesontweni. Ngoba ivangeli awukwazi ukulivela esesontweni ungazange uliveze ekhaya. Ucanga ukuthi ngixabana noma umbishop bese ngiyoma epulpit ngithi mina uJesu uyinkosi, ngiqamba amanga ahlaza, ngifafaza umoya omubi bazalwaneni, special obaba abashadile, ngibenza babe buthaka njengami. Noma ngingathandaza mcoco, awukwazi ukuyothandaza kukubi, awukwazi ukuthandaza kukubi, kufanele ulungise isimo bese uye emthandazweni, ngoba ukuthandaza ukuxoxa noNkulunkulu, ufike ubike udaba lakho, futhi uma ubike udaba lakho kunakela ulibeke emntweni before yeNkulunkulu. Uyayibona ke lonto. So ngicabanga ukuthi ke man of God, zonke ke le gaba ke njoba zazi right ngaphambili. Uyabona uma ungaya kubona lapha abazalwane, mhlawumbe monga nje manje ubona ngeke uzwe sekuthiwa khona abaqoka i-uniform eyolunye uhlobo. Noqinisile. No mfethu, no right. Mase uza la kuthina ke njengamanje into enzeke akuyona into endala le yethu yokuthi sixabane. Now nakhona uxabana bekufanele kube uxabana okubuye kubuyiswane phela, ngoba ngeke singaxabana. Kodwa iBhayibheli lithi balingashoni encike inkosi yikhulu sesizeqile la iBhayibheli sazeqa bukhoma. iBhayibheli lithi balingashoni la thukuthelene. Hawu mfethu sekuna 20 years ungazwani wemame amabandla ahamba ayagijima amabandla. Now buka ke la kuthina ke kuma Pentecostals, ukuxabana kwethu njengama Pentecostals Steve divided kwazala nina ke eningasamesaba uNkulunkulu phela vele njengoba sixabene thina njengoba singezwani nje thina sizwani asikhulumisana asingenelani futhi emasontweni ethu kunamaqembu. Uyayizwa lento ngisho fanele bangibuza ukuthi ukuliphi iqembu, sefanele ngichaze mina ukuthi makuyila amabandla lawa akithi sekufanele manje kubuzakala ukuthi ukulaba ukule qembu elidala noma ukule qembu elidala noma ukule qembu elisha. Kusho ukuthi le qembu elisha yileli eliqoka noma kanjani, leli dala ileli eliqoka kahle. Uyathola ke kulawa amanye futhi kuthiwa mayixabene ubaba mayixabene nomunye ubaba bahlukana phakathi, omunye uqala ibani nomunye uqala ibani kodwa yakhona la ekhaya. So njengoba beqala into yakhona la ekhaya bona obaba baxabene, njengoba bexabene nje badala umonakalo einganeni. Izingane ke ziyabuza masizongena esontweni, ziyalibona isonto libhalwe ngegama elilodwa, bese ziyabuzwa mazingethwa uqhamuka kuliphi iqembu. Sefanele uchaze ukuthi ngiqhamuka iqembu lika ST, kuthiwa ST ayakhona la kodwa igama yilo kodwa iqembu lona elinye iqembu. Kusho ukuthi ke manje njengoba besho njalo bafaka umoya kuwena ukuthi nawe ibanani nenzondo automatically brother lento iyenzeka. Kodwa mina bengithi ke awu uNkulunkulu uma engasisiza angenelele kulento yemfowethu, ngiyakutshela uSathane uyabona ukuthi uma ibandla lingahlangana ngoba lezi ingane lezi sizishayile manje, akule ngane lezincebe inkosi ziyaganga manje akithi. Ayikho indlela ukuthi le ngane besingasidonsa Nkosi yami at least ezu7 zazo bezolunga lezingane incane inkosi sichazele ukuthi hayi bantu abayihambi lapha indlela. Okunaloko manje kufanele siziphushe lezingane ngoba sigcwele uSathane. Akithi uyayibona futhi sithi ingane sigcweleni uSathane, asisaveza uJesu kuzona ukuze sibuze nazo zibuze futhi ukuthi bo baba senze njani ukuze sikhonze kahle nejabule mfethu.
akasithi Yebo, Sekhulume Bishop. kakhulu. No, ni right. Siyayilandelela. Kodwa mhlawumbe omunye babishop angaba nombuzo ukuthi kuzona zonke le lokungaboni ngasolinye kulama izinto eziningi mhlawumbe ezayibangwa ngalesi sikhathi. Mhlawumbe ningibangwa kulesi sikhathi samanje. Ngabe ziyafana na? Ezazibangwa kuqala ake ngithi nje kwenzobeka kanjani ngizobeka ngelethu Okay. hayi bandla Okay. isho ukuthi ngizobeka ngelethu isho ukuthi ngikhuluma ngePentecostal isho kahle Yes. kuma Pentecostals kwakuba kanje kwakuba nomuntu ovuswe uNkulunkulu hayi abantu ayikazi ibe khona into yabantu abavuswayo kuba nomuntu ovuswayo kwenze kanje uma umuntu evuswa uNkulunkulu bathi meshona bese uNkulunkulu avuswa omunye Yeah. right bese kufika isikhathi ke la khona engabikho ovuswayo sekufanele sivote sekuyibantu Okay. akasashongo Okay. uNkulunkulu so njoba simvotela thina simnikeza njenge government simnikeza u5 years thina ungakhohlwa ukuthi njengoba esehlele esihlalo nje akasahleli ngokuNkulunkulu masikabuyele eqinisweni uhleli ngokwethu ngoba uma eke wabheda kuzosiphoqa sithatha isekela lakhe all right into ke ebeyibangwa ke la ebangwe emasontweni ethu kubangwa indaba zaso isihlalo Okay. yabona ke Okay. bathi abanye hayi usibani uright bathi abanye usibani akithi uyabothi baye ebantwini leyo kuyemthandazweni manje ebeyenziwa obaba ngaphambili ukuyobuza ukuthi ubani inkosi ozosihola manje njengoba usumsusile phakathi kwethu usibani Eish. kwatholakala ke manje kunamavoti amavoti ke avota akhipha abantu abawu4 noma abawu5 noma abawu6 kwatholakala ukuthi labantu abawu6 bevotelwe encebe inkosi akekho ofuna ukugoba uphondo uthi omunye ngizoma kwasho bayamthanda phela nalabo abanye abantu njengeinhlangano nje ubusibona nje Yeah. bayamthanda abantu ngeke abantu bakwehlise esihlalweni encebe inkosi kwase kuba ne division ke yabona le division idalwe labo baba abakholwayo abawu5 Yeah. so abazalwane ezansi abanankinga mfethu abazondana abazalwane inhlobo inzondo ilapha phezulu kobaba njengoba inzondo ikobaba nje mfethu simbonga ke uNkulunkulu ngokuthi lo moya ungehleli mhlambe kubazalwane kodwa ugcine sowehlile ngoba nabo abazalwane bathi uthi mawuhlangana nawe uthi ngisebani church but eyiphi leyo True. Eish. ile qho Yona yiphi? ilenga yabona ke kwagcina ke manje futhi ukuthi bothi hawu ngeke angithi uyazi nje nawe ST ukuthi mawungena ebandleni elithile uye uthi mfethu into eyaziwa abazali bonke khona ibandla uthi mawungena kulo beshisa nceke inkosi beshisela abantu bakaNkulunkulu bekhonza kahle uthi mawungena wena uthi wawo bengisemnyango ngiyagodola into ekwenza ugodola awugodoli ngoba uNkulunkulu bengekho ugodoliswa isimo sabo uyangithola brother ugodoliswa ukuthi la ukhonza khona kuyashuqulwa Eish. la manje ubazalwana abangashuquli bafaka amabhloko noma sekukhuluma uNkulunkulu awuzwa tu into ekwenza ungezwa ulibele ebhlokweni manje usuzothi mase uphuma ukuthi you kwaze kwabanda lade kukhonza khona awubandiswa ukuthi ubengekho uNkulunkulu bekhona inkinga ukugqoka kwalabantu ongakujwayele Yes. angithi uyayibona Yes. usuke wangena endaweni wena onjani ongayijwayele Yes, ya yes, yes. ingakho ke ikini noma ibandla okhonza kulo ikini nje ungavumi ushintshwe abanye abantu True. uyangithola mfethu nanoma bangafika ngayiphi indlela ngiye ngithi esontweni ebandleni engikhonza kona kuyashuqulwa aligqokwe ibhlukwe akurutshwa akufakwa amacici esontweni ngiye ngithi uyoba neshwa ngoba ufike eThekwini khona abazalwana abanye abangashuquli banamaruji ungene bese uthi kuyabanda ngena ugqoke umshuqulo wakho mzalwane ugqoka ngendlela ogqoka ngayo kuphi ekhaya uyayithola ke lento ukuze ungabi nayo inkinga
futhi mawungena futhi wazi ukuthi ikasibeko la ukhona akhona kachiliza hayi kachiliza kunomthetho kabani wakhona ekufanele ugcina njengoba unjani unjalo futhi musu ukucambukela emthethweni yabanye abantu ngoba uzozumoshe uphendula into ongayazi awubazi nabantu ukuthi baze baba nje kwangoba yini wena waze waba nje kwangoba yini wakhishwa umoya ngcwele endaweni ethize wawukathi unjani wena wawunje wakhishwa wena umoya ngcwele awusamthemba umoya ngcwele wakhipha wena ukuthi kungenzeka nabo mayethanda umoya ngcwele abakhiphe angithi uyibona i-division ke iqale lapho uJesu mayevezwa manje uvezwe ngathi uJesu uhlukene madoda kanti uJesu bona inkinga ithina nawe sobayi2 sihlukene ngempela nceko sikhothela amavesi silwe ngawo mina ngaze ngizwe abantu bakaNkuluNkulu futhi kuthiwa bayalwa babanga iBhayibheli ngiqala mina ukubona la kulezi zinto lezi ezibonwayo ngibona abantu bephikisana phakathi kwabantu nceke wenkosi ethi hayi nceke hayi ngeke ayikho lento eyisho wena ugcwele uSathane esho phambi kwabantu nceke umuntu kaNkuluNkulu noma kuthiwa ngabe sithanda kanjani ukuxabana ST mawunomoya kaNkuluNkulu mfethu wabona nje ukuthi umuntu kaNkuluNkulu seyaqala ukuphakama ufuna wenze njani wena wehle uvela uthule ungabusayiphendula futhi into okungcono into oyibona ukuthi kulidela ekoneni so ke amabandla ke la wethu ahlukana ke nceke wenkosi kwazalwa ke labantu abangahloniphiki abangamesabi uNkulunkulu kanjalo ke umbuzo ngazi bowuthini konje bowuthini ST ngoba ukuthi like izinto ababeyibanga kudala nezinto ezibangwa manje ngabe mhlambe isafana lezi ezibangwa manje na ke kunje nakhona futhi akukona angithi laba nina njengoba manje group yenu nikezwe uNkulunkulu izipho zokusebenza ebandleni uma ekunikeza ke uNkulunkulu izipho zokusebenza ebandleni bese kufika umoya uthi kuwena uyazi ukubona ukuthi ugcotshiwe bese uthi wena uphendula uthi hayi ngicothiwe vele ngoba mangingeke esontweni akwenze kulutho bese uphuma ke uthi uNkulunkulu uyakhuluma usho into ongazange ihlolwe ngoba into yakho kufanele ihlolwe uma sewuphuma ke ST uphuma ubaba lo ophuma kuyena akalwazi udaba lwakho so njengoba uphuma nje uyoqala iministry ngithi le ministry eqalayo uyiqala usudini ngoba senike nawukana nekhehla so njengoba uqala iministry nje uyiqala phezulu kweanger namanga 2 ienga namanga masithi amanga sisho ukuthi uqala into enga approvewanga uyihlo uyabona ngoba uyihlo noma ngakuphikisa kuze kube ka10 uyazi yena ukuthi ufuna ukubonani kuwena ezokusiza wena kusasa njengomfana ngoba ungakhohlwa ST ukuthi uphuma kwakho la ekhaya uphuma njengendodana uyayizwa lena ngisho umuzi ozowakha lapha ngaphesheya umuzi wala ekhaya futhi angithi so kufanele ngukade nami umuzi ukuthi ungathi usoyakha wakho umzonjani otshekile ukadile manje wena ufuni ngukade ufuna ukuzigadela wena futhi wena uyahlubuka la ekhaya uthi awuseyena wala ekhaya kachiliza wena waka phesheya usuyolanda umuntu wale phesheya uthi ubaba wakho uyangithola manje hawu ubaba wakho lo muntu waphesheya umuntu kade usidlamula kuyena bekuyimina umuntu okwazi kangcono ngempilo yakho yonke yobufana uziyoba ubaba yimina okwazi kangcono lo baba akakwazi wena ufuna ukwazi lapha yabo nje buqala nje manje usubizele wababa ngale ngaphesheya isho ukuthi mina nawe sesinjani sixabene lelo bandlo lakhaya wakhe ibandlalana lengxabano lizokhula kanjani ibandla kambe futhi ke liyakheka lona kodwa selihlukene ne wena ke khona bazophuma futhi kuwena banjani bona abafana nobaba bazofana nawe exactly phela baba angithi lento iba njalo njengoba bephuma bona befana nawe kusho ukuthi abantu abahlukene laba imina ngihlukene nawe nawe uhlukene nalaba nawe bese kuba khona into ethi ke thina siyibandla lika Kristu kusho nina nithi siyibandla kakhe kanti sixabene kuba ngathi ithi sinonqo nangithi manje thina sithi ibandla lethu thina siyasho nje siyibandla lethu ilona bandla eliright mina ngangikhonze ibandla kwakuthiwa ilona lodwa esulwini alikho elinye ibandla ezulwini kodwa ekhona abanye abandla ngayigcina ngikholwa futhi lethu ukuthi ibandla lakithi ilona lodwa elisezulwini now uyabona kulokho
kuhlukana lokhu kuhlukana bese kuzoqanjelwana amangama sesihlangethwa siyibandla lika Christ sonke kodwa thina sizohani futhi manje ke sizoyenza kanjani lento ukuthi siphinde sibuyele sithemba umoya ingcwele madoda uyabona ke manje asithembile enye into sithembe yena umoya ingcwele ngoba iBhayibheli lithi oqalile umsebenzi uye uzofeza so njengoba ke manje umoya ingcwele kulezi insuku lezi lento okhala ngayo uzoyibona hayi uthi uyibone emaphusheni uzoyibona ngamehlo umoya ingcwele uzogijima kubantu abaxabene eyongena phakathi kubona efike batshela ukuthi niyabheda omunye abuyele komunye omunye abuyele komunye omunye abuyele komunye noqala into ebheda njengoba ngangisho ngithi anobuza kimi mina ngaqala into obukuhle ngicela ukuthi ngihamba noNkulunkulu ekugcineni kosuku ngangihamba naye uNkulunkulu kodwa kwangiphoqa ukubuyela emuva ngiyothi hayi ngiyabheda ngabekwa izandla ukuze ngihambe nomoya njani alright ngoba kufuneka uhambe nomoya wrong so ibandla ke leli laphambili ukuxabana kwalo akufani naloku kwenu lokhu kwenu sekuwes uwes lokhu kwenu ngisho abafowenu nje uma ungabuza manje mina ngangezwa mcotshwa ngangezwa indoda ehlonishwayo ngiyolamula nje ngilamula umfana omncane onento enhle kabi lo mfana kaNkulunkulu mangithi ngiyalamula uyazi ukuthi lo mcotshwa avele athi akhuluma ihlazo lo mfana ngithi mina umfana makade ehlambuluka kuwena phela umfana uhlambuluka yonke into nceke angithi uvuma izona athi ngenza ukuthi baba ngenza ukuthi mase sixabene so uyakhuluma usebenzisa lenhlambuluko so uthi ngeke kwaba u1 no2 no3 wena ukuthi nokuthi wena ukuthi nokuthi ngithi mina hawu madoda bakhona abapostoli kodwa baba bekho so isho ukuthi kuhlukene la lo mfana nje obekhishiwe ukuthi uhamba ayosebenza esebenzela inkosi kusho ukuthi akasebenzi kahle lo mfana usebenza namatshe kayise kusho ukuthi baphiko baba abagruma awukwazi kakhulu isingisi lamboto bapha abantu abazogruma abafana esizothi mase sidlulile thina labafana babe yinto esiyiyo kusho ukuthi masifa akusekho lutho ngoba abafana basondele thina nathi asisondele kubo isho ukuthi ekupheleni kwale generation kuphelileke uyayibona ke lonto sithandazela umoya ingcwele manje ukuthi akasisize umoya ingcwele asenze sibe obaba asenze sibe amabishop angempela azothi makusondela umfana simkhulise kube nomama befundisa abazokhulisa amantombazana iBhayibheli amantombazana amancane akhuliswa omama abanganani abadala manje amakhosikazi ethu mayengena emshadweni abasekho nani maningena emshadweni abasekho baba kukude yonke into ke manje niyenza ningazi ukuthi yenziwa kanjani Bishop iyajula le ayijula ngempela kodwa ke indlela osekuba ngayo babishop do you think kuzoba njani ke kuzoba right kuzoba right umoya ingcwele usasibekile insukwana zincane madoda sasibekile siyamethemba ukuthi ngeke kufiwe sekhona ngeke ngoba nabo baba besibethemba ST bakhona baba besibethemba sithi bazolamula kule generation labo baba bavele benza into engayazi bafunzwa imali yafakwa emlonyeni imali kubona ngevangeli abantu besobuza kubona ukuthi senze njani makunje bavele bathotha imali bafunzwa emlonyeni bathule bathi mabefunzwa emlomeni wavele wabona izinto zijike emabandleni abo zangabi ngendlela kade ziyiyona kuqala bagcwele imali eswini bathengelwa ama Mercedes Benz bafakela kuma accounts imali ezithe ngebasakhuluma ngeke umshaya umuntu okufidayo imgcotshwa ngeke umshaya umuntu okufidayo kodwa mina nginaso leso sikhathi mina nginaso leso sikhathi akunayo leso sikhathi nasikhathi nje angifuni mina umuntu ozongena nemali esontweni acaba ukuthi uzongirula ungena nemali esontweni ucaba uzongirula ngizokushumela nasekhanda lakho nanga imali yakho kusakaze nayo makubiza ukuthi thatha imali yakho nemoto yakho nabantu bakho uphuma uhambe ngoba angizele mina ukuzodlala
Bishop. ngizotshela umuntu ukuthi akahlukane ezonola ahamba ezulwini finish and clear. Uma uthi uzongifunza imali emlonyeni bese uthi ufanele ngithule khohlwa. Sekumele khona bangakuthinti. Ukhohlwa cebe Nkosi, khohlwa ngisho ungangiyele ekhaya uthi uzodlala nami phansi imcotshwa, uNkulunkulu uthe asikuthengele imoto entsha. Angiyifuni ke kwayona ke imoto. Into ethu imoto nje angifuni umzalwane ngithengele imoto. Angifuni lonto. Uma ngithengele imoto ufuna hamba elapha emaphoyiseni. Awubhala incwadi. Maphoyiseni abuyise ummeli wakhe. Bhala incwadi ezothathwa ifayilishwe kahle iswe lapha emaphoyiseni iyogcinwa emaphoyiseni ukuze athi mase ingqondo seyibuyile kahle. Ngoba fanele ingqondo yakhe isigcine ibe right. Abone kahle ukuthi benikela noma benzela abantu. Ubugebengu phela mningi nje manje. Kakhulu. Mningi. Kakhulu. Hawu, mina ngabona befundisa umfundisi enikela imali kanti wenzela ukuthi abantu bazonikela. Ekhipha imali enkulu eyibeka phansi enzela ukuthi abantu banikele. Beshunene uthi lalela ke ngizoshaya imali engaka ngenza ukuthi abantu banike. Angithi uyabuza lobo bugebengu obuhlelekile beBhayibheli. Kusho ukuthi nabo bakwazi ukuvula iBhayibheli benza ubugebengu. So asilifunde lo vangeli. Iminikelo esontweni eyokunikelela uNkulunkulu wenzela uNkulunkulu. Asikashayelwe imithetho ngayo. Yemadoda. Uyabona? Mhlawumbe mangakufakazela kafushane. Lapha esontweni sakhindlu. Yeso. Okay. Sakhindle sona. Mhlambe there million plus. Sure. Asinazo isikweletu sayo. Lotho. Asinazo isikweletu sayo. Isikweletu. Ukuthi khona umuntu waqhamuka noma sahamba saye ebhenki sathotshele kumani no. uNkulunkulu wavela wasenzela isimanga sihleli nje. Lela vangeli bayibotha khona. Sathi sihleli nje kosumuntu kaNkulunkulu. Eqhamuka ngale molweni umuntu kaSomandla wavela wasungathi uNkulunkulu uthe bazalwane. Yo, uthe lapha phakathi kwenu. Kodwa wathi omunye ngino 50,000, nomunye ngino 50,000. Yashawa imali yashawa. Kwashona konjiniya kwakhokwa kwakhiwa indle esonto. Indle enkulu. hey madoda. Enkulu kwafakwa istructure, insimbi zabuya zafakwa, asimkoleti umlungu. uNkulunkulu wakhuluma ebantwini baletha imali. Yebo. Mangikhuluma ngalento kuba buhlungu ngcebe Nkosi la ngoba ngafundisa imangaliso mina. Ngake ngafundisa imangaliso. Inikela abazalwane baletha imali, uMoya Ngcwele wasebenza ngoba khona into. Sengisho ukuthi ivangeli esalithola elenzisa abantu izinto lisekhona. Laba bamanje bathulisiwe. Uthuliswa obaba, bethuliswa omama, bethuliswa omakoti, bethuliswa osisi benemali. Basebenza. Labantu bamanje banemali. Mawushumayela wena ushaya izono abakuniki lutho. Bathi wenzani? Sazi bathi wenzani? Bathi ushumala ihlathi. Ihlathi ngiyalithanda. Ihlathi awungiyalithanda. Ihlathi mawungabuza inyanga ukuthi ihlathi lisiza ngani inyanga? Lisiza ngokuthi ehlathini inyanga ithola lonke uhlobo lemithi. Kodwa uthole esitaladini. Lapha nje uthi uyofuna befundisa abanezinto labafunde kakhulu uthi uzothola ukuphila. Mina ngiyayazi into engikhuluma ngayo Ncebe Nkosi. Ufike kumuntu uthi uhlala phansi naye uthi uxoxa uyaxoxa akuhleke asho ngezilimi. Uma uzihlambulula kumuntu akushiwo ngezilimi. Usuke usakhuluma imfihlakalo yakho uthi nali ivangeli sengihambe ngimangimama la manje nevangeli. Avela kuhleka umuntu akayazi kwaleyo nto okhuluma ngayo. Akayazi yona. Thina sathola ivangeli imgcotsho kaNkulunkulu. Akufani nani. Bishop. Asizithathi thina izinto esingazi. Futhi nina nikwazi ngisho ukuhlola nina nihlole umuntu mekunikeza imali uyiphindise emuva. Ungayiphindisa nje imali Ncebe Nkosi. Uyiphindise emuva. Umuntu athi baba ngicela ukufaka 20,000 rand ku account. Ngithi mina ayongafaki. Usuyihlolile. Ngiyabonga. Hayi ngoba ngibonga ngoba imali nginayo. But ngiyabonga ngoba ngiyayibona into akinomkhonto ngemuva. Njengoba unginika 20,000 rand ufuna ukwenzani? Qhamuso zoprofeta esontweni uthi uNkulunkulu bazalwane uthi animkhonzi kahle. Amanga nje kaSathane athi uMoya Ngcwele uthi aprofet bese ngiyavuma ukuthi hayi lesiprofeto silethe ebandleni. Ncebe Nkosi. Bishop. Nangu umonakalo esontweni bo. Prophet okhishwa izinto ezinkulu esontweni. Thina sithule ngoba ingiphuma imali lento yangifaka imali emlonyeni sekufanele manje iprofet esontweni. Iziqambe namabazalwane uthe uNkulunkulu uthe uMoya Ngcwele akuphiwe ubishop akuthengele ubishop imoto. Amanga leyo nto.
amanga lo umoya ongcwele methi angithengele imoto fanele atshele wena moya utshatshela ibandla uma wena unesifiso ukuthi ibandla ngithengele imoto isho ungathi umoya ongcwele qhambela umoya ongcwele amanga ayifuneki lonto manje leli bandla manje limpi kwenkosi limpi linamanga namanga nje leyo babhisho ngicanda isihloko nje sisodwa baningi abantu abalimazene banamanga le prophet banamanga manga lihlaza amanga lihlaza uyabona ncebe inkosi umuntu akhuluma into eyimanga mina Jehova ngiphakathi kwenu ngi1 no 2 and uyazi ncebe sigobe phansi sisiguqe ngamadolo sigotshiswa isonakala uyangizwa mfowethu sigotshiswa isonakala asikaze siphenduke nangelilodwa ithu ilanga sifuna nje uzongena phakathi kwethu destroy umsebenzi kaNkulunkulu ngoba abasekho abantu abahlola ngomoya futhi nanokuthi nje umuntu athi uyakhuluma ethi mina Jehova uthi shut up Satan ngoba umuntu mekwathi shut up Satan eprofeta wadinwa waduba akuyena uNkulunkulu loyo ayish uNkulunkulu adubi uNkulunkulu adinwa ayish uma umphikisile uNkulunkulu makuthi uyakhuluma phakathi kwabantu kuzothuleka ukuthi nya kodwa uzophinda uNkulunkulu noma ungamphikisa uzophinda uNkulunkulu kodwa lo dubayo uyamuzwa usekulela bandla nangi manje seyoprofeta lapha nangu seyoprofeta inhloboni le asiyazi imcotsho letho thina siyazi ngempela nkulumo iqiniso asizazi thina lezi zinto ezenzakala esontweni njengamanje thina siyathuka nje esontweni ukuthi ngaphi esontweni sekwaba nje esontweni siyathuka isho ukuthi ibandla likhona asilazi lihle bangalichaza abanye belichaza ngemibhalo lihle kodwa singabuza imibuzo nakubona ngoba asinqeni ukubuza kobaba abashumayelayo nabaphethe imfihlakalo sibabuza ukuthi mfowethu lento eyikhuluma uyithatha esikoleni noma ila engqondweni yakho sefana chaza ukuthi uyithatha esikoleni noma engqondweni noma uyilande kumoya ngoba uma uyingcwele into ayikhuluma mfowethu iBhayibheli malithi izwi likaNkulunkulu liyinkemba liyahlaba aliqamba manga so izwi likaNkulunkulu mawulikhuluma noma ungalikhuluma kanye one verse linga spreader lingelinhliziyo nenhliziyo abantu abawu 2000 basindiswe ngezwe lodwa but Bishop mase ngibuka nje kuleza ikhazi zakudala nangendlela yokukhonza ke kulokho akudala nokukhonza akufani nje sikhulumela nje ukukhonza kwasenkonzweni akufani mfowethu mhlambe okay angazi ukuthi mhlambe sibakhulu usho kuphi ngoba phela ukukhonza mhlambe kukhona izinto ezinjenganje ake ngibeke nje ngithi ngesikhathi sethu Bishop mhlambe ngazi mangalifunda leli verse okay Bishop Romans chapter number 12 okay angazi ke ngoba ingisizile ke inkosi mhlambe ke manje lithi ke 12:1 okay angazi ngilifunde ngale ndlela mina ngiphethe isiZulu lapha Bishop lithini lelo Romans chapter number 12 yeah verse 1 kwabaseRoma isiZulu sithi kwabaseRoma amaloma 12 verse 1 yeah ufundeka kanje yeah ngakho okay isihloko sithi ukuhamba okungcwele lithi a living sacrifice to God ewusuka madoda right ngakho ke ngiyalincenga yeah bazalwane yeah ngobubele bukaNkulunkulu yeah ukuba ninikele imizimba yenu yeah ibe ngumnikelo ophilileyo yeah ongcwele yeah othandeka kuNkulunkulu yeah kube ngukukhonza kwenu Yeah. kokuqonda nenze njani ningalingisi lelizwe right kodwa yeah niguqula isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu okay mfethu ngicela phela ngilifunde ngoba khona mhlawumbe uzofuna ukuzwa ukuthi thini and so dear brothers and sisters I plead with you to give your bodies to God because of all that has done for you let them be living and holy sacrifice the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him. Verse 1 again. yes Verse 2. Don't copy
Yabona mfethu, don't copy the behavior and customs Ayi. of this world. Ayy. Uyayizwa lento? Don't copy Ayy. the behavior Eish. and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Uyazi leli lami lesizulu mfethu? Angazi lesizulu lisho ngenye indlela. Yeah. Before izinto zonke thina besinikela imizimba. Yeah. Okay. Uyayithola ke lento? Okay. Yeah, besinikela imizimba. So umzimba mawunikelwa, angithi thina besikholelwa ukuthi angithi mabechaza laba ama theologians ayawuchaza umzimba ukuthi umzimba ilo nalo ngaphakathi. Yes. Right. Besinikela imizimba ke thina. Ube umnikelo ophilile, ophelele, Yeah. othandeka uNkulunkulu. Kusho ukuthi izinto esizenzayo besizenza kuwona lo mzimba. Njengokuthi uJesu uma esuka ezulwini ezemhlabeni wanikela umzimba, hayi umoya. Ngoba umoya lithi iBhayibheli wathi ezandleni zakho ngiyawubeka. Yeah. Angithi uyabona? Kusho ukuthi umzimba wawunikela, wagwazwa, kwaphuma igazi. Uyigazi laphuma la. Aliphuma emzimbeni kamoya. Laphuma la igazi. Kusho ukuthi kwakuphoqa ukuthi umzimba wakhe awunikele. Iwona phela umzimba lo mfowethu olala nabantu besifazana. Iwona umzimba lo. Angithi uyazi emasontweni manje abefundisi baphuza utshwala. Bongayazi leyo nto. Baphuza utshwala befundisa emasontweni manje. Baphuza utshwala nje bayafihla, bayaphuza futhi. Right. Ngawo. Ish lo mzimba. Phela lo mzimba iwona uqamba amanga. Lo mzimba iwona owenza izinto engathi kunezinsizwa. Oh, ngingayikhuluma le. Engani kunezinsizwa ezihlukene nezono, kodwa asihlukene gelekeqe nezono. Zithatha amafoni lawo zibuke amantombazane la elalana, zibuka abantu belalana. Lo mzimba bongayivumi leyo nto ukuthi kubukwe amafoni kulalwana ngoba umfana mekwabuka ifoni kulalwana shosho uzolala naye elala nentombazane engekho. Ish madoda. Uyabona lesifo ke manje sandileke manje emhlabeni. Isifo sokuthi abantu sebeyekile ukusaba uNkulunkulu ngoba imizimba yabo sebeyiyekile, sebekwazi ukulala ngayo amantombazane engekho alale kodwa ngawo umzimba azazenelise ngendlela azozenelisa ngayo futhi ayikho into emthintayo. Mawukhuza sikhuza thina sithi yeka ifoni nokubuka abantu besifazana abanqunu noma ubuka abantu belalana. Umzalwane osindisiwe akayibuki ifoni enabantu abalala nayo ngoba iyamlimaza emzimbeni wakhe. Emzimbeni iTV makudlala ama generation, umzalwane osindisiwe abantu abaqabula naye akababuki ngoba uzoqabulana nobani yena njengoba eyisingile. So sifundisa lento ukuthi musu ukubukela mfana wami noma musu ukubukela baba kanti awunaye umuntu ngoba nakhona futhi kwabashadile ST kodwa lento yaqhubeka manje nakwabashadile umuntu oshadile akufuneka abukele iTV abone abantu beqabulana bese ethi uzwa nolala nonkosikazi wakhe alale naye ngoba naku ebona abantu beqabulana. No, akona lokho ukuthanda unkosikazi. Lento inkanunko, ulala nomkakho ngokweinkanunko ngoba usuke wabona abantu abathandanayo. Yini ungayenziweni into kumkakho ungabonanga ku television? So lezi zinto ke esizikhuzayo ebezikhuzwa kuqala imizimba bekuyinto yokukhonza uNkulunkulu kungesona into yokudlala thiwe uNkulunkulu ungaphakathi. Angithi uyabona nje ukuthi uNkulunkulu ungaphakathi shuthi umzimba ungaphandle. Singenza la noma yini esithanda ukuyenza, hayi ukuthi singenza noma yini esithanda ukuyenza kodwa kulula ukwenza izinto ngaphandle manje. Amehlo asawagezi ngezulu kaNkulunkulu, imilomo yethu isikhuluma noma yini, inhlamba zingena la emadlebeni ethu. Akuselula ST ukusebenza kaNkulunkulu nathi ngoba asinawo umzimba ongcwele othandekayo uNkulunkulu. Asinawo ST. Uyabona umoya ongcwele masithina uzobe sebenza umoya ongcwele sisho ngoba umoya ongcwele uzosebenza. What about thina? Yo madoda. La makhehla bemkhonza uNkulunkulu ST. Ubona kuvela into ezinhlambuluko nje kwenzelwe leyo nto ukuthi vuma ukuthi khonani la ngaphakathi. Phela thina besihlambulula izinto ezila engqondweni. Sizihlambulula ukuthi yazi ingqondo yami manje ingitshena ukuthi uyazi ukuthi ingqondo ngikutshela nini into engingasazi nina nazi lutho. Kuye ukuthi kukhonzwa ST
lento engishoyo bazoyizwa abafowethu, bazoyizwa nabazalwane lengishoyo. Kuye kuthi kukhonzwa usathana ngene engqondweni yakho, umzalwane emiphambili egqokile ingubo, wena umkhumule, eish madoda. umkhumule, umqede ingubo, uzikhumule zonke ingubo, uthathe yonke into la kuwena, wenza into yenzayo kuyena esepulpit, usesontweni. Mase uphuma esontweni uthini? Uthi praise the Lord. Kodwa lapha phakathi kuwena kade ujajisa umzalwane, wabona ubunqunu bakhe, waze wafika endlini, wenza izinto ezingafani ngabe uyazenza, awufuni ukuzihlambulula. So ibandla lelaqala ke beliphila kahle. Yeah. Elamanje nceke Nkosi, hayi mcotsho. Bayasaba, ngithi niyasaba manje ukuvuma izona nini? Uthi ngene izivuma izona ngoba naso ihlazo ilona lelo ke lokuthi ulufakela ngaphakathi ihlazo. uNkulunkulu methu uyafika enhlizweni yakho kugcwele amantombazana, uyafika uNkulunkulu wakho kugcwele ukuzilala, uyafika uNkulunkulu wakho enhlizweni yakho kugcwele amaphone. Ngisho kahle mangithi amaphone, kugcwele amaphone kuwena enhlizweni yakho, kugcwele yonke into enhlizweni yakho. Kodwa futhi end of the day uthonsa iBhayibheli uthi uthe uNkulunkulu esho ngayiphi inhliziyo le egcwele abantu besifazane abangaka, egcwele abantu belalana, egcwele amantombazane la kade uhamba uwalala ngenhliziyo, ungawalali bukhoma, uwalala ngenhliziyo ngoba amantombazane ufuna ungakhiphe kuwena ngoba umzimba, iBhayibheli ithi ithempeli, kusho ukuthi izono zihlala ngaphakathi emzimbeni wangaphakathi. Ekupheleni kosuku ijudgment itholwa uyena lowo muntu. Kodwa konelo yini mawulale ngalo mzimba ulahlwe uNkulunkulu, kodwa lo mzimba ufake emangcwabeni, kodwa kulahlwe wena ngaphakathi. Isho ukuthi umzimba uyagadwa, umzimba lo ibody le iyagadwa. Iyona phela le ehlukene namantombazana, iyona nje le ehlukene notshwala, iyona lehlukene nogwayi, iyona lehlukene nokukhuluma izinto ezemahlazo. Umzimba awufuneki unxaphe. Yeah. Angithi uyakholwa wena, akufuneki uthethe kuze kube over wena, akufuneki ushaye ingane kuze kube over wena, akufuneki wena ukhulume noma kanjani ebandleni wena. Zonke into ozikhulumayo ubakhomba abantu abadala ngeminwe kanje, ubakhomba nokuthi ubishop, ukhomba abazalisa bazeyindala uzikhombe ngeminwe. Umzimba uyakontroleka, ukontrolwa umoya. So mawuke walala umzimba, ncebe Nkosi ngibuza umbhalo limi, bonke abantu abalalile nabantu besifazane, uma uke walala ngawo lo mzimba, yini indaba kulimala umuntu wangaphakathi? Eish. Isho ukuthi lo mzimba ufuna ukade. Uma uke walala, uyazi ukuthi uma uke waba niseyilingweni, umuntu nje ngemvelo uma elele kuyenzeka ubone imbono, uzibona ukuphundiza, usukelwa izinja ngithi bese uyandisa, ngithi usukelwa izinja uthi kodwa mase kulahleka imfihlakalo, izinja ziyazihlephulela nje, zizihlephulela izinja, izihlephu uphupha amaphupho amambi, ugwazwe izinto, sikugwaza izinto, akusandizeki. Yini enza kungandiseki? Ingoba udla izinto ezingadliwa. Yakushiya imfihlakalo. Uma iyakushiya imfihlakalo ikudedela namadimoni, udliwa until uphenduke. Mase uphendukileke ahluma amaphiko kamoya, uphinde ube umuntu. Yonke into ehlasela ezweni lakamoya ivele kuthatha inkosi ingindisise kusale phansi zonke lezi zinto. Ngenxa ukuthi ukhonza uNkulunkulu kahle, uma umphile kahle emzimbeni, nomzimba kamoya uphila kahle. Abantu abalimele balimala emzimbeni, ayikho into abalimala kuyona. Uqale kwabona ngamehlo. Angithi ethanda umuntu wesifazana amehlo emkala, engani indoda ithi ikholo isinisiwe ibibuka abanye abantu besifazana. Angithi ushadile, yamthatha umfazi imthanda, kodwa mase ikholwa nangu unkosikazi omunye siyambuka, imthande lo wankosikazi ongale ngaphesheya nale ngaphesheya ithanda lo wakho. Akithi yeso le uma ike yangena lento yaziyangena yazohlala enhlizweni, iyambandelana la enhlizweni, enhlizweni ihlala uNkulunkulu. Yes. Uhleli nalezi zinto othi zimahlazo, yini ndaba ungazikhuluma izinto ezimahlazo kodwa ukwazi ukuzihlalisa enhlizweni yakho. Iyona ke lento elimazi ibandla ke, ukuthi ibandla lifuna ukuveza ukulimala bese likhonza lezinto ke kube ngathi sonke siyifana, kanti asifani sonke, asifani nje sonke, asoze futhi safana, asifani nabanye abantu. Ingakho ke lento esihlukanisile, uyayibona into esihlukanisile, sihlukaniswe yilento ke ukuthi indlela abakhonza ngayo laba bakhonza ngokungamesaba uNkulunkulu, thina sikhonza ngokumesaba uNkulunkulu. Izinto esatshelwa zona thina amakhehla noma singesona isono sisaba lokho ongangathi zisona, asifuni ukuziphenya eBhayibhelini ngoba izinto esatshelwa amakhehla siyazikholwa, sifuna ukuhamba njengoba eshilo.
iyona-ke lento esenza manje thina sibe nebond nawo abakhehla kodwa laba abanayo ibond nathi ngoba bafuna ukukhonza ngendlela yabo abangafuni ukukhuzeka kuyona masibatshele ukuthi le ndlela enikhonza ngayo ayikho right bathi kwakuyizikhathi zenu mawungaya nje emvelweni esintwini sintu iBhayibheli silivale siye esintwini umuntu wesifazane kunye kwenkosi esintwini kwakungalalwa naye Okay. Okay. Besifazane kwangalalwa naye amantombazana amadala nje uma ngabuza uma nobaba kwangalalwa nabo ngoba babeyigadile inkonzo inkonzo engekho ke yongasindiswa kodwa beyigadile kwakunento eyayibekwe kubona imizimba yabo imizimba imizimba indoda yayingaya emzimbeni womuntu wesifazane yayimhlonipha ngoba kwakwazi ukuthi ziyinkomo zikababa so inkomo kababa yayingathintwa inkomo kababa ngicela ukuyizwe kahle lento inkomo kababa yayingathintwa kwakusuka amadoda mase kufuneka inkomo kababa noma inkomo kama kwakusuka amadoda ngale kulwamuzi eyothi hethi mngani uma ethi hethi mngani ayesho ngenkomo athi sikhulekile ekhaya sibani sikhuleka ngenkomo ethi uyayizwa into ngisho ayithi sikhuleka ngenkomo ethi eyolanda inkomo ngoba inkomo kwafanele iphume esibayeni somnumzane ikhishwa ngenkomo intombazane yayinemigoqo ivala umfana engakwazi ukusondela esondela intombazaneni ngoba yayifundisile intombazane umfana intombi yami lento ke elakwena ayithinto yafunda ke intombazane ayithinto nithini ninzinziwe engani nithi nina intombi ayihlale ngentombi nishonani lonto nithathe lonto nini ngoba iBhayibheli belingekho phela nithatha lento ukuthi intombi ayihlale ngentombi Ibuya ngapha naso-ke kusho ukuthi thina sizogcwalisa ngembhalo manje sigcwalisa into ebesivele siyiyona kwasekuzalweni kwethu thina besifundisa ukuhlonipha kuthiwa sihlonipha ubaba nobaba uyihlo nonyoko uyahlonishwa ubaba noma kuthiwa ngabe wakamkhise noma ngabe wakagumede bedonsa uswazi akuhlabe ngoswazi mawubhedile emgwaqweni nina nithini la nithi eBhayibhelini nohlonishwa nonyoko niyakwenza nini anikwenzi sasikwenza thina sasishawe noma umuphi umathi sasishawe noma ubani thina kodwa nina anikwenzi yini ndaba ningakwenzi nihlulekwe nina imvelo nazo nihlulwe isintu nagcina senihlulwa na iBhayibheli yayibona lezo zinihlule zonke kufanele kubuyele uNkulunkulu ke manje ish madoda ngaye uJesu shuthi uJesu ufike nento enhle yokuthi kubuyelwe kuNkulunkulu nanti izwi lakhe selifikile hloniphani inhlo nonyoko asihloniphenike kwengazalwa esithiki zalelo ekhaya lutho mntama angithi uyambona uJesu kuzaliwe kwazalwa ekhaya bekuba ihlazo into bani mayizali yazalwa ekhaya yes right nithini kini eBhayibhelini nithi akuhlukwane nezo nenzelani ungazalwa kuzalwa ekhaya into efanayo nje le okay so uNkulunkulu ke akasize sibuyele kumoya ingcwele ukuze umoya ingcwele asibuyisele la sasikhona inkazimulo kaNkulunkulu manje ngeyifana sekuqaleni Bishop uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu ngawe Bishop ngiyazi ukuthi mina masuke sesihlele kanje singakhuluma ilanga lonke ngoba kuningi kodwa nje engithanda nokugcizelela kakhulu bafowethu Bishop zobiseshilo inkonzo kamoya ongcwele sibe silapha eMkhumbane ngomhla ka2 May ngathi nje uMkhumbane one Google Map yokuthatha iyoze yokubeka asibonane khona lapha nabafowethu uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu ayeza ke namanye ama episode esiyobe sinikeza more details about inkonzo esiyoba nayo eGoli ekupheleni konyaka ngoOctober umgqibelo ogcina I think idate or idate sakhumbula kodwa nje last Saturday of October siyobe silaphana sisazama ukusireconfirm indawo you might go back khona laphana eDlamini kodwa ke angaconfirm kwamanje asazozama episode la so confirm khona lena ke Bishop eGoli siyokhuluma inkazimulo all right inkazimulo yokugcina le eGoli uNkulunkulu ke usiphe lesisihloko sokuthi cha ake siyokhuluma ngenkazimulo yokugcina so should siqala ngenkonzo kamoya then bese siye eGoli inkazimulo yabo Bishop siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngawe siyabonga kakhulu baba ngendlela emangalisayo ngingatshela abazalwane ngithi mina yazi ukuhlangana nawe kwaba isimanga esikhulu kakhulu 13 years later hlangana ngangisenkonzweni ngigqoka isikhindi ushumayela kwaNongoma ngingayicabanga nokuyicabanga ukuthi nje ngelinye ilanga
ngiyoke ngihlangane nawe ngihlale nawe kanje wangiprofetha ngigqoka isikhindi ngisenkonzweni ngigqoka isikhindi nje ngihambela nami njengabafana bonke enkonzweni kanti uyokhuluma izwi elithile hayi man uthi hey uNkulunkulu uyokusebenzisa ngendlela emangalisayo after 13 years namhlanje ngihleli nawe kanje yo 13 years later namhlanje nginawe kanje uNkulunkulu ngempela usebenza emfihlokaleni siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngaba bishop and futhi uma ingqondo zethu zingathi hayi azikukholwa ukwenza kwaNkulunkulu ngabe siyayikhohlisa ngabe nathi siyayikhohlisa uqobo uNkulunkulu ngimbonile namanje ngisambona angangazi nami ngelinye ilanga umuntu uyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu othinta thousands and thousands of impilo zabantu ngalolu hlobo angazi mhlambe nawe uthi wayothi that is why even uma uprofeta ngalesa sikhathi ngaze ngakhohlwa ngisho ukukhohlwa kwakungekho ngisho ukuba khona engqondweni yami kodwa namhlanje sila namhlanje konke lokhu kuludumo enkosini siyambonga kakhulu uNkulunkulu babishop egameni likaJesu mhlambe babishop namazwi akho okugcina nje ungawanikeza abantu emakhaya lokho ngakusho nje egcineni babishop yeah no siyabonga kakhulu mfowethu esithi engakusho mhlambe egcineni lokuthi mhlambe ke kubafowethu abasinisiwe ngoba le ndaba ingapha ingathi yes asifuna ukuphumela ngaphandle ingathi nje thina sinisiwe ukuthi asibizelwanga empini ukuthi silwe thina sodwa sabizelwa ekuthandaneni nanokuthi sishumayele ivangeli uko konke okudaliweyo anduba kufika kuphela yes asifisi ukubona abafowethu bexabana nanoma ikuphi platform sibone bephikisana belwa kuze kube sengathi lento abayikhulumayo vele bahlukene kuyavela akufuneki uJesu abe u4 eyedwa ufana abe u1 eyedwa ongathi ongezwe kahle komunye abuzisise uma engayizwa kahle into yalo muntu amyeke unenqubo yakubo yes ngeke ayishintshe inqubo yakubo okay ngenxa yenqubo yakho ufuna uyikholwa into iyona ume kuyo ivangeli wazalwa ngalo likholwe noma bangalixheka imakulo la kusiza wena laphinde lasiza nabaningi so ukulwa nabanye abantu akusizi okunokuthi kusize kutraina wena kwehlisa wena nesithunzi ubaba ongangama omdala abonakale ephikisana nabantu elwa nabantu exheka abantu baba omdala ongangami ayifuneki lonto uJesu mekunikeza izwi shumayela izwi kubantu baphenduka abantu baphendukele kuJesu uyobongwa uNkulunkulu iloko uNkulunkulu akufunayo uNkulunkulu agcina abazalwane agcine nje ibandla lonke lika Jesu alibiyele alifihle naseyimpini esikhona kulesi sikhathi bangakhohlwa abazalwane ukuthi basithandazele nathi siyabathandazela emhlabeni wonke basithandazele ukuthi singathi selishumayela ilizwi likaNkulunkulu silahlwe nathi kanti neswe kube yiloko nje uNkulunkulu ababusise bangakhohlwa futhi ukuthi uNkulunkulu usaphilisa yes uNkulunkulu usenamandla uNkulunkulu usekhona ungabe ngathi cweba isiziba nje engathi uNkulunkulu akekho khona uNkulunkulu njengoba usakholwa nje isho ukuthi uNkulunkulu usekhona akasoza kulahla uNkulunkulu ufika kumuntu enezingane zo7 malithi iBhayibheli uyabuyisa ubusha njengokhozi uNkulunkulu uyazibuyisela izinto kusho ukuthi abe umyeni abe ubaba einganeni abe ubaba kumama abe ubaba kubaba uJesu njalo uyasithanda uJesu uyasithanda abazalwane futhi usithanda kakhulu ngaphezulu kwaloko enicabangayo sho ukuthi nocabanga uzibulala angazibulali sisekhona sikhona sonke kwazibulali ukukholwa ugcine mawuzuthi uyahluleka xhumana nabantu abazokusiza nathi sisekhona xhumana nathi sikutshela ukuthi indlela isaqhubeka nathi sadlule enkengeni
kodwa sifanga wasigcina uNkulunkulu uze kube manje. God bless you. Siyabonga kakhulu baBishop. Mhlawumbe nabazalwane bayibangihlupha abazalwane abayibathanda nokuxhumana nawe baBishop. Alright. Ngithande ke ncebe Nkosi ukuthi kwangisiza ukuthi ngikhiphe inamba kaNkosikazi. Okay. Isizathu uthola ukuthi ngibhizi ngithandazela abantu office. Manje akekho umuntu ophendula ucingo lami. Kuhleke asikwenzi ngempakamo bazalwane. Asikwenzi ngempakamo. Asinayo into ethiwa ama-PA. Uyayibona kodwa unkosikazi wami uyena ophendula incingo. Ngiyacela abazali bangasithathi ukuthi siphakeme. Yes. Siyabuyela kuwena mosifonela. Inamba kaNkosikazi ithi ke 083 Yes. u774 Yes. 1563. 083 774 1563. Bazalwane uJesu uyanithanda ngothando olungapheliyo. I thank you. Siyabonga baBishop. Thank you so much. Bafowethu sibonga kakhulu, sibonga uNkulunkulu kakhulu. Yes, Joe sengishileka sibona nike lapha eThekwini cela ubona amatekisi ebuye endaweni kade sisegoli iKZN isukile isegoli. Ake ngibona igoli ke lisuka lize lapha eKZN mhla ka 2 May sibonane khona bafowethu from 10 ekseni kuyoze kuyoshaya intambama. God bless you. Amen.